Sicela ukuthi ithuba sibingelele namhlanje umhla ka-4 kulesithathu selekade nesiteshi ka-Home Affairs. Kubuye umuntu engazuthi uthatha amagxathu amathathu kuya phambili aphinde athatha amabili ahlehlayo emumva. Ngihamba nosisi la uLondeko kaMchunu, niyamkhumbula nje sayifaka ividiyo yakhe emathunteni amathathu adlule kwalapha nemachubeni eNanda. Abanama-ID osisi, but-ke umkhandlu nohulumeni babethe bazomakhela indlu babasiza ngazo zonke izinto. Izolo-ke besenza udaba lukamfowethu uDoleza lowalimala ematekisini edrive itaxi enyazwa abantu bemkhipha amehlo. Sengithi ngiyafona uMamzama Sokhabase ngimfola ngokunye. Bese ngiripotela ukuthi nabo ba-frustrated zibe umkhandlu kamasipala nje babethembise ukuthi bazomakhela indlu sisi. Bayitholi i-way forward ukuthi ngabe isite usisi unayo yini. Ngase ngithi hayi no, ngizophuthuma ngiyombheka ifamily izolo khona ngithole ukuthi kwenzakalani. Ngile kuyibheka ifamily mangithi ngiyafika izolo sebephele ukudla. Ukudla lokho anikubona bese kuphelile. I-ID abalungiselekile yona. I-site akuyona yabo. Ngase ngithi angeke ngimeke ngodaba likamfowethu uDoleza ngoba kukhona okunye nakhona bese kuvelile okuthembisayo ukumsiza. Angiphuthuma udaba lakhe kusisi. Njengoba nami ngivuye namhlanje-ke ngigijima lona ngoba ngibona ukuthi mangizophinda lokhu mhlawumbe ngithi ngiyama ngefoni akuzokwenzeka. So-ke njengoba ngisuke mina ngaza la ngibuya la ka-Home Affairs usasizile ubaba Magagula umphathi wa-Durban Station nansi iphepha le-referral letter. Njengamanje ngilisa kuma-social worker eNanda kwa-A ngoba bathe ngeke bakwazi ukukhipha imoto iye eHammersdale ngaphandle kwe-referral letter efuneka ikhishwe u-Home Affairs. So-ke imoto mayiphuma-ke noma kumnyango kufuneka kusayinwe laphana self-development before ukuze imoto ikwazi ukuphuma ukuthi iya kephi. So-ke ngasethi no, angithathe mina leyo initiative ukuthi ngithathe usisi ngize naye la. Sesiqedile-ke la sengibela khona ka-A nephepha abalidingayo ukuze bezokwazi ukukhipha imoto ne-social worker liye eHammersdale la sisabakhwela khona ukuyokwenza khona i-background check. Kufuneka igqalise social worker ukuthi ngempela bayabazi ukuthi bakhwele eHammersdale. Yilokho nje kuphela. Yikho ngithi umuntu uthatha amagxathu amathathu kuya phambili aphinde ahlehla emuva wabethi udaba lasisi ngabe seliphelile. Ngangithi ngiqedile ngalo but nanti welisavuka sengithi angeke ngibuye futhi ngihlehle ngishiye okunye ngibuyele emuva. Njengamanje sendlini ngisibheke khona ka-A siyobanikeza social development liphepha abalidingayo. Asibonge. Angibingelele. Ngibonge kakhulu nje kuthuleleni ukuthi uthe mawufika ukuhamba kwawo wangahamba wathula noma sebefona bafonela okunye bathola udaba lami baphinde bafike. Befika nje izolo kade sithululwa ukudla kokugcina. Ngize ngasho ngathi ngisola inamba ukuthi ngibafonele ngibuze ukuthi kwenzakalani kwabe sekuthula. Kodwa ngiyabonga ukuthuleleni ngoba uyaqhubeka uyalungisa. Ngiyathemba ukuthi uyakuzwa. Siyabonga. Ake siphuthumeni khona eNanda.